Ngqondo yami, oh, kodwa nhliziyo yami. Mehlo ami, ngqondo yami, oh, kodwa nhliziyo yami. Lalela-ke ukuxoxela uthando lwakho laphela kanjani. Beniqala emehlweni uye engqondweni bese udlulela enhliziyweni. Lapho ufisa inhliziyo wena. Yazi ngenza ngaziwa abantu, phela uyangichaza wena. Oh, kodwa kuleyo ngubo epink engenza ngikhala izinyembezi zika-ink, vele ngizona iphepha. Phela wena ayikho into ekufanelayo, kepha yonke into oyigqokayo wena uyayifanela ngoba nomgwaqo kona umuhle nje, still uyasifanela. Uma sengithi ngiyakuthanda ungangibheki ngoba sekungiphumelela outside, usuyayazi ngenze kanjani. Bengiqala emehlweni, engqondweni, bese ngivele enhliziyweni. He, kaze ngakusha abantu. Awazi omunye umntwana akahaliswa, kodwa mhlawumbe awunakanga. Uma ngikubona ngishiya zingqondo, ubuhle bakho buyangisanganisa, ayi ngoba ngizenzisa. Uma ungangikholwa-ke, sungaphinde ugqole ngikubona ukuthi bengikhulume yini lezilimi. Mehlo ami, ngqondo yami, oh, kodwa nhliziyo yami. Mehlo ami, ngqondo yami, oh, kodwa nhliziyo yami. Soze mina ngeke ngikwenza ibhola lami, mina soze ngaqala. Ngizobe yakho i-umbrella manine to yes my Juliet. We never say sorry, ubuhle bakho kuyakuxolisela ngoba njalo uma ngikucasukela vele ngithuka sengikusimayilela. Ngeke ngiphile ngaphandle kwakho nhliziyo yami. Mina nawe sifahlukane, uyezwa mphefumulo wami. Mehlo ami, ngqondo yami, oh, kodwa nhliziyo yami. Ubuhle bakho ngenza ngikhulume ngezilimi, into kona uma ingaqondi. Bese bethi ngisilima, kodwa mina ngaphandle kwakho soze ngayizithesti lothando. Angithi ngifuna mase sound. Mehlo ami, ngqondo yami, oh, kodwa nhliziyo yami. Mina nginothando, kodwa hayi nesithembu. Wena ungowomshado, lona bambiza i-wife material, my love Ariel. Uma ungekho kumina uthanda libonakali, my Ariel. Njenge-TV engena Ariel. Ukhukhulula amabala izikwazi enhliziyweni yami, my Ariel. Uyayihlanza inhliziyo yami, my Ariel. Mehlo ami, ngqondo yami, oh, kodwa nhliziyo yami. Mehlo ami, ngqondo yami, oh, kodwa nhliziyo yami. Lalela-ke kuxoxele ngobheki. Yabona ubheki uyilezi sinesizotha ezingabizwa ngama-cherry. Amehlo akhe angikhumbuza i-fireball ngoba mina ayangibabela. Futhi naye sengaze ngamtshela ukuthi mina unjenge-customer should be always right. Ingakho ngimfonela each and every night bese ngithi good night. This is the worst we'll